ngokuqonda kwami ngithi ngiya-understand ukuthi uNkulunkulu wayehloseni ngokuletha umoya kaShembe noma umqali wendlela owawuphila kumqali wendlela wawufike kuSitheya ntombazaneni yale bukhosini bamaHlubi kwaHadebe eyaze yasilethela umsindisi umqali wendlela wesikhonzi senhlupheko inceku yenkosi kwakwamagama akhe. UShembe lona owayexhumana noNkulunkulu direct, owayebuza into manje impendulo ibuye manje. Futhi uShembe lona, uShembe kahle kahle isibongo phela sokwaba isibongo, kahle kahle umoya ongcwele ngoba kufola ngaphansi kweTrinity. Wahlupheka kakhulu bathi ubaba mkhulu ukubuilda ibandla kakhulu uMnazaretha liyekele nje ukuthi selashintsha kwalaba kanjani izinto ayisenzeki akusafani njengaqala lo uShembe lo ngifake la. uShembe wayekwazi ukukhuluma nemvelo iphendule, wayekwazi ukukhuluma namatshe aphendule yonke into. Emhlabeni ayikho into ayengakwazi ukumuzwa, wayekwazi ukukhuluma nezilwane. Ngengizwe kuthiwa wanqamula esiqwini ngakithi ehluhluwe ebhekele ohlabisa. Uyena umuntu engeke ngizwe even nakaShembe bonke nabaholi bakhona besho ukuthi wahlupheka kanjani, and iziprofetho zakhe even namhlanje isaphila, ezinye isafezeka ngokuhamba kwenzeka. Abanye abantu bake bengazi ukuthi wake waba ney'ngxoxo noma nama-negotiations nabaholi bakwakhongolose ukukhulula umuntu omnyama ekucindezelekeni. Futhi lokho kwenzakala ngoba ngicabanga ukube akazange aze abe khona, ngabe kunento ekuthiwa isidwaba noma ngabe ubukhosi bakwaZulu indlunkulu, angiboni ukuthi ngabe isakwazi ukusurvive noma ngabe isekhona noma ngabe khona izinto ey'sagcinwayo. Imvunulo kakhulukazi, inqwaba nje yamagugu akhona. Ngeke ngize ngifise ngelanga ngithi hey, ube yazi umuntu waphila ngaleso sikhathi salo Shembe lo olentozana wokuqala waphiwa futhi nenhlanhla yokumbona. Ngeke ngizwe mase kuthiwa wayehlala kuphi kambe eMakotishi eMsizeni, wakwahlala kuzona zonke lezo ndawo lezi. Nananto elinye ithempeli laphana kuthiwa yini seDukatholo la eThekwini lapha ngale lapho khona wayeqamela etsheni, kuthiwa embatha isilamba or something, into ezikanjalo nje. And wahlupheka kakhulu. Ngeke ngizwe efike ezweni laseMtuba Nkosi yakhona kunje wayekwazi ukuthi mayeqalekisa kuphele ngempela, futhi noma mangabe ehlukumeza noma ekhala ngawe kuphele ngempela ngawe. Ngeke ngizwe nje namakhosi amaningi namanye amadala engayizwa indaba yakhe. Angifuni ukukhuluma kakhulu ngigxile lapho ngoba kunabantu abayothinta. Ngezwa nje enye kuyathimthimisela amathe aphuma wonke amazinyo ngaphambili. Waqalekisa obunye ubukhosi, angifuni ukusho ukuthi bakuphi. Namanje beyantengantenga kusahlala inkosi yahamba, bake bakuzama ukulungisa ngenye inkosi yesi-4 yasebuhleni, kwangalunga kwangalunga. So ngeke ngihlale kakhulu, ayikho into engi-enjoya njengokufunda ngayo ey'ncwadini zakho.